KwaZulu Natal yahlonzwa ebalweni zamaphoyisa ngokuhamba phambili ngamacala okudlwengula. Indawo ehamba phambili ikwaMashu eNanda naseMlazi. Uphiko lwezokushushisa luthi amacala okubulala kwabesifazane nawo aphezulu esifundazweni. Ngeledlula amaphoyisa athola idumbu sabesifazane ababili zilahlwe esakhiweni okwakuyisitolo eMlazi. Kwaphinde kwavela iphoyisa enkantolo kaMantshi ePinetown ngomsombuluko ngeinsolo zokubulala abesifazane ababili ePorters Hill ngaseHillcrest. Uphiko lwezokushushisa luthi enyangeni ezisithupha ezidlule seliqula amacala okunokubezwa ngocansi angu341 angu244 awabatholwa abenecala. Kwangu57 okubulala kwabesifazane angu54 awabatholwa abenecala. At the moment, we are relying on the DNA project being run from the NPA National Office. This project started in October 2020. The division forwards its lists of outstanding cases where DNA is required to the National Office. The National Office then liaises with the FSL on the list submitted. We are fortunate enough to report as KwaZulu Natal that we have received over thousands of these reports. Ngo-2018 umengameli wasungula ithimba elizobheka amacala okubulawa kosopolitiki esifundazweni. Emacaleni ahamba phambili kulawa kubalwa nelokubulawa kwayengunobhala we-ANC Youth League uSindiso Magaqa elizobuyela enkantolo ngo-April ozayo. Of the 145 cases, 57 are in court. 31 of these are decision dockets, which are where there are still investigations outstanding and or pending prosecutorial decisions. 58 of the matters have been closed for various reasons. U-Advocate Zungu uthi basebenza ngokuyikhandla emacaleni ebheluza ngoJulayi ngo-2021. Bongani Gema, Indaba ze SABC eThekwini.